ngizocela abashumayela ababili bazosiphathela imisebenzi kaNkulunkulu isikhathi esincane ngenxa yomsebenzi wakhona ubonile ekuseni sesawuqeda ngo-12 kodwa nje kufuneka ukuthi kushaye u-2 bese sivalile. Amen. Socela inkosana uMagwaza azosondela umthandazo. Inkosi yokubusisa. Khona omama abafayelanga lelizwi bafowethu akelisondelane nje lapho emuva. Khona amakhosazana into ethile uthe waphumele ngale kwe-danger tab angahlali elangeni. Amen. Bengicele-ke obaba abazosiphathela umsebenzi kaNkulunkulu ucebelise ukhona. Ndiyayikhetha inkosi yasebuhleni sibonga ithuba esikuphiwa umshumayeli kule mini yesabatha. Amen. Sicela-ke uNkulunkulu sigqunyelwe la isikhathi sincane ingithinte cela uku-timekeeper wami siyaze-ke waqanjwa igama lala ekhaya uthi umshumayeli ayibonga inkosi. Ngizocela-ke lapha ey'nsimbini ngiyasheshisa. Uyabizwa nguSisolomoni, uSisolomoni mdakadinu Solomon
ayibonge inkosi. Ngicela enye inhlanhla ukuthi ngifundele la kulesihlabelelo isihlabelelo 120 akabonga uNkulunkulu. Manazaretha siyabonga ukuba uShembe wasikhetha ukuthi siba manazaretha ngoba mawula akufanele ukuthi wena wathi inkosi ekhethe wena. Ngoba uShembe ngeke uze ukwazi ukumthanda ngoba izinto ekaShembe zilikhuni. Akabonga uNkulunkulu. Awungifundela leyo ncwadi. South Africa vuka. Ile ncwadi South Africa vuka. Zokhele izikhuni zakho. Zisondele zonke izizwe. Ziwothe umlilo wakho uyibambe nje lapho. Uma sithi siyahamba sishona ngala ngakithi abantu bokufika bagcwele. Asibafuni. Sesize sabaqamba amagama. Kodwa nakho la ngazi kwakuyini mina ngimncane. Kodwa ngiyakuthola la ukuthi uShembe iSouth Africa ayivuke ngoba zonke izizwe zizozala eSouth Africa. Ngizelwe ke ngimncane. uShembe mdala ayebonga inkosi. Singabeke sabathuka ngoba sikubonile la kubhaliwe kwa prophet ukuthi South Africa ila bonke abantu beyophelela khona. Wonke umuntu ufuna ukuza la eSouth Africa. Ayibonga inkosi. Saze kuShembe ukuthi wayiboneni. Ngizoke ngishayile umsebenzana omncane kaShembe ngoba abantu bezwa ngomsebenzi kaShembe. Ngelinye ilanga ngangisahamba ngeitimela la ngingasebenzi ngiswele kakhulu. Ngahlanganisa imali yokuyoshaya i-learners license la eRoseburg. Nginethikithi lesitimela lenyanga lokucinga umsebenzi. Hayi ngihlanganisele imali mangifika lapha eRoseburg kufike kuthiwe sekunyuke ngo5 rand. 5 rand anginawo. Ngibuye ngilinde isitimela la. Sifika isitimela ngigibele. Mangifika la eBria ngithi umfowethu engimbamba kuyena akekho usemsebenzini nizobuya ntambama. Ake ngithi ukuhamba nje la esidrobheni ngiqhubila. Ayibonga inkosi. Ngathi ngisathi ngiyahamba nje ngoqhamuka usisi othwele ifridge uyaphezulu eflatini wathi bhuti ngicela ungibambise ifridge lami ngilisa la phezulu ngabe sengiyambambisa sagibela ilift ngamehlisa. Thema ifika lapha phezulu wavula iphesi yakhe wakhipha u5 rand. Wathi nawo 5 rand bhuti ngiyabonga. Ayibonga inkosi. Ngambonga uNkulunkulu ngambonga uShembe ngabona ukuthi uShembe uyakuzwa uhamba nawe yonke indawo la uhamba khona. Amen. Ngathi mangifika la saqhamuka isitimela esiqhamuka ngala kaMashu ngasigibela ngaphindele emuva eRoseburg la ngangiya khona ngafike ngabhuka. Yaphumelela into yami ngoShembe. Mayibonga inkosi. Elami ke lithi ibandla ke likhulile manje. Njenganamhlanje nje sihlanganiswe intethelelo. Esekufanele siyazi ukuthi ingcenye enkulu yebandla. Uma ngabe ungakuboni lokho kusho ukuthi awuyena onyazi. Ngoba unyazi njalo mase lithandaza luyayibeka intethelelo ukuthi uNkulunkulu afeze inhloso zayo. Ayibonga inkosi. Siyafisa ke nalapha entethelelweni. Yazi ukuthi kuba intethelelo akube into esikhashana. Akube temporary. Fika khona uthi uyadlula. Ngoba egcinene asifisi ukuthi uhlale lapha nomphela. Sifisa udlule ufane nathi sonke. Mayibonga inkosi. Umthetho wesonto nalezi ingubo esizigqokile awuyigqoki ngoba uthanda ngoba ukuba uyathanda ngingamhlambe nami sengayithungela nje lami ijazi elilo wambala. Kodwa lokhu sikunika uShembe ngokwemsebenzi esiyenzayo nangokwezigaba zethu emndenini. Ayibonga inkosi. Mina ke ngiyithi ke uma uyilunga laleli sonto ningi umsebenzi la ekhaya ngiyithi mina vuthwa la ukhona. Akukho kukuvimbile ukuthi usebenzele uShembe lapho la ukhona.
musa ukufuna ukuphushwa ephambili ukuze wenzele ushebe into ezinhle. Ayibonge Nkosi. Lo msebenzi futhi kaNkulunkulu angeke ukwazi ukuwuphatha uwedwa. Umsebenzi odinga abantu abaningi. Ibandla ke selikhulile uDisemba. Ibandla liyambheka umkhokheli ukuthi uzohamba emhlanganweni. Akangahambi ngokwakhe. Kumele ibandla limthengele yonke into umkhokheli ngoba umama webandla. Ayibonge Nkosi. Nomshumayeli ngokunjalo mawukhohlwe ukuphatha kahle umshumayeli isuke ingekho indaba yakho esontweni. Ngeke ugijime uyothengela ushebe isuthu ungaqalanga la ekhaya kumshumayeli. Amen. Upractice ukuthi wena uyazi ukuthi umshumayeli umuntu obekwe ushembe la umile. Ngisho ngathi ubethanda abantu mntana abantu ukuhamba namhlanje ethi ngisafuna nje kwengizule ngishonele kumbambile ukuthi kwathiwa njalo ngo9 wobala njalo ngo1 wobala. Ayibonge Nkosi. Uyasifundisa ke nezinye izinto ke eziningi umshumayeli ethempelini. Mawuthanda ushembe uzothanda umshumayeli wakhe, uthande nomvangeli, uthande nomfundisi, bese uthanda ushembe. Ayibonge Nkosi. Kodwa ungakhohlwa ukuthi amehlo akho angasuki uNkulunkulu. Amehlo akho angasuki onyazini. Neindlebe zakho zisale njalo ziluzwa unyazi malikhuluma ukuthi kuthini. Ungagcini usubona abantu usukhonza abantu. Okhonza ushembe. Ayibonge Nkosi. Futhi ungavumi umuntu athi ngowakho. Wena ungowunyazi. Kufanele ngaso sonke isikhathi uthi mawuvuka ekseni uthi Nkosi mangilizwe izwi lakho ngezikhathi zonke. Konke ke la ekhaya kuyatholakala. Ngiyababongela labo kade bekhetha inkosi ekseni. Idlozi labo limhlophe. Ayibonge Nkosi. Limhlophe nje idlozi labo bathandiwe ezulwini. Bafike futhi nomshumayeli ngimbonela umshumayeli la ekhaya uyanyakaza ukhululekile unothando. Lana ke kufuneka uthando maNazaretha uthando lodwa lifunekalayo uthando likaShembe. Ayibonge Nkosi. Mawuthanda ushembe uzobemukela bonke labantu akekho ozombona emubi ngoba uthanda ushembe. Inkosi kusenikuzwile. Akuthandeke ukuphakama kwami kwinhlangano engcwele uNyazi lwezulu. Umntwana wakaDlomo lo emzini wenkosi entokozweni kwaMashayinyoni. Amen. Bangcwele abahle. Isikhathi sikaMshumayeli sesihambile kakhulu. Umsebenzi esize ngawo mukhulu. Amen. Uthando. Cela ukudlula engomeni sihlabelelo 227 verse lesithathu. Angazi noma kuzoshoko kahle. Ngiyawembatha Mata yezinja yezinja nenqa awo ambela agi afunyana
Amen. 3 minutes. Siyabonga. Sibonga kuShembe unyazi lwezulu. Uba sithanda sivumele size kule nkonzo yakhe. Amen. Ngibonga kubantwana bentethelelo kodade wethu. Incwadi engifikele uma umshumele ekhuluma kanje ukuthi nami mekufika kumina ngifikele incwadi abaseKorinte ekhuluma ngothando ngoba size enkonzweni yothando. Sesikwenze konke kodwa masingakwenzi ngothando kuyoba yiza. Siqokile sabagcotshwa kodwa masingenalo uthando lokuthi ubaba uthe asifezekise izwi likaBaba kuyoba yize. Siyabonga intombazane ntethelele ukuthi egameni lakhulunywa uJehova ephezulu kwentaba ngo2025 esikuwo nina nilifezekisile. Usengampintsho omunye athi akangasali naye. Kodwa abantu asebekhombisile inina. Sinethemba ukuthi akekho umuntu oyokomela itiye engalitholi. Sinethemba ukuthi akekho umuntu oyonethwa imvula ngenxa yomsebenzi enizowenza namhlanje. Okomuntu nomuntu okhona sekuvumisa inhliziyo yakhe athi ngiyabonga Nkosi ukuthi ngikhona kule nkonzo. Ngike ngathi lapha einganeni ngathi sukuma noma ungenayo imali ukuze uShembe nxa ishaya ifoto lakhe na uvele ukuthi ngoba usukunyiswa uthando awusukunyiswa imali. Ngike ngakhuluma nodade wethu Simila ngathi owaphi lwasisi ogqoka ibhayi elimnyama. Itimu ithu red engithi. Kodwa umuntu ngoba enothando awuzenyezi ngoba uthando lukulethe lapha. Akashongo ukuthi mina ngigqoka ibhayi noma ihiya eliblack usukume wangena wamaphambili wafolosa ngehiya lakhe elimnyama ngoba uthando liyamhlupha enhlizweni. Makukuthi bengasukunyisiwe uthando mina ngibona uthando kuye. Wathi zudlile ured ziningi mina uthi ke ngihole nengubo yami emnyama ngoba nginothando lomsebenzi engize kuwo. Sizele uthando ke bakhonzi. Boma bami uma umyeni wakho eyolusa inkomo esebuya kwenziwa njani esenethwe imvula edlelweni? Ngicabanga ukuthi ngesintu bobaba ufika uhlale phansi umama akulethela ukumaya akulethela mhlawumbe aqalise ngamanzi ngoba umatile umayoywana. Athi yisekano ibanibani ngene endlini hamba uyobhava ubhave bese uzudla. SinoNkulunkulu bakhonza nothando nathi. Ohamba nathi noma isimo sinjani ahambe nathi. Mina nje ngize ngathi inhliziyo yamakhululeka sengisentabeni ngizwe ukuthi ngisho umvangeli ukazacele ungangiqophi wena ukazacela umvangeli Jehova ngene emontweni. Sesilimele enhlizweni ukuthi kanti yini yenziwa yini uJehova ayekelelwe kanti sizohlubukani uma ubaba esemotweni ngoba thina somthanda ngisho esemotweni sizomlandela ngisho esemotweni. Kodwa ngoba uyasithanda ubaba ahamba luphi uthando lokuthi mayisengenile endlini mhlawumbe ngisuke ngingekho mayisengenile endlini sihamba nini siyothi nanka amanzi okuhlamba Mtungwa nanka amanzi okuhlamba Jehova wethu ukuthi nanti isopo yini singakwenzi lokho mabandla sesilungwini. Uma baba sengenile eKenani akumele ehle eKenani singakaze siyombungaza siyomotha sithi siyabonga Nkosi yezulu nomhlaba ukuthi uvumile sikhwele nawe phezulu kwakho kwentaba emhlangano ngoba ingeyakho thina sifanele ukuba lapha kodwa usithandile weza nathi. Kumele ngabe yonke into imile ezweni lapha esilungwini silapha namhlanje sokwenza izwi lonyazi. Ake sihlupheni bagcotshwa bakhokheli inini ninamandla. Ukuthi nje ubaba akhuphuke nathi athi mase phezulu entabeni bese siba nosuku lokuthi baba athi uhamba phansi hawu nanti impahla ongayifaka onyaweni sishintsha leya uJehova ade igqokile hawu Nkosi amakhosi awuthole nanti so ke senza izinto ezinhle nathi sifane nabantu zinsizwa ubaba uhamba nathi phansi amen usuke evunule wakwayivunule lapha esilungwini imvunulo. Ingoba singasebenzi bafowethu. Ingoba singasebenzi lapha esilungwini seke kwasuka basempumalanga ngangikhona ebuhleni ngalo December mangaphosi kwa December 25. Bafika nemvunulo yonke kaJehova ukuthi akambathe maya entabeni. Thina yini singaba nayo? Asebenzi bathatha. Naku mama BM la ilwane ngamhlola la inquma. Ngiyakhombisa ukuthi nema yini thina uthanda esingenalo. Sinalo uthando siyazenza izinto ukuthi thina into ezingenalo lapha esilungweni asiqinile asigijimi kakhulu sihamba kancane
lokho ke nginofakazi bakho kodwa nathi bafowethu uJehova nathi ake simuphe nje ahlobe ngathi nje kwazi ukuthi njoba uthi umlandeli ubaba uma ulibona ingwe ivela uthi kodwa ithengwe kithi esilungwini uShembe walapha ekhaya kumele sikhombise ukuthi siyamthanda ngoba naye wasithanda zazi ikhona indawo ziningi noma ngabe usuka kusiphi isifunda kodwa mula ungwala mina umuntu mekwadlo msuke sengwakadlo zazi ikhona indawo khona uyibona ukuthi wayengayithatha nale uShembe ahlale kuyona kodwa wakhetha ukuhlala nathi asibe nothando bakhona uyabona nje lezi zinto izoqoshwa ngizwile nje umshumayeli eshethi khona ngisho ngagqokile ngoba emhlophe ozothatha lento ake kuhamba umbiko omhle athi mebuka noShembe uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu labonda akwantu ngiyathanda isilungwini nathi nje ake sinikele sikhiphe konke sinakho namhlanje akuphele ukukhonona nokuphikisa enhlizweni yethu ngoba enye inkosikazi yayiphikisa sengihlala phansi awusengize ngeke enye inkosikazi yayiphikisa ithi njalo makunikelwa ilokho ikhuluma ukuthi awukodwa imnikelo yani njalo hleze kunikela kwangakanikelwa ke nangaliza ikhathi imanginikelwa manje yathi lele yabona inkosi iza nawo yonke imnikelo yathi namhlanje ngikubuyisela imnikelo yakho yonke ohleze uyinikela ngoba wena makunikelwa wena uyakhuluma uyaphikisa uyakhonona uyakwavuma ngenhliziyo yasimthela ngawo yaze ifaka ngisho emabeleni mhlawumbe indoda yagcwala intshebeni imnikelo yayo asivule inhliziyo zethu zenza umsebenzi onyazi ngisho ngekho namhlanje akayihluphe lapha ekhona ethi ngisale kanjani kulowa msebenzi naye athumela umnikelo wakhe athi nami ngiyafuna ukuthi abantu bakaNkulunkulu abazobe bahamba phansi bayithola ishelter yokuthi benganethwa imvula inkosi busenokuzwela wena fanele ekubongwa yabonga nami adona odumo lwakho emhlabeni wonke bafowethu ngiyabonga angiyibongele nje ekhaya elihle ukuthi namhlanje ngiqopha umlando kweyami inhliziyo into engeke iziyedlule ngizofundela incwadi lapha eBhayibhelini ihlabelelo 107 nengifundela u30 bese kuthi esihlabelweni samaNazaretha umthandazo weSabatha nengifundela u22 umthandazo weSabatha ukhona ophethe umbhobho eduze kwami Amen. Baba. woza baba Lapho bayajabula awulinde kuthiwa lapha sizojabula ngokuba bayahlalisa ngoba sike sanihlalisa phansi njalo uyabahola eThekwini njalo uJehova uyabahola eThekwini siphakathi eThekwini maNazaretha lapho umqalo wendlela khona ahlala 1.5 years engakawakho umuzi wasekuphakameni uhlalelene wena kuyusi ngosizana weSabatha 22 lalelani izwi likaJehova makhosazana entethelelo nina nodela lalela izwi likaJehova ukulalela izwi likaJehova kuhle ulilalele ulele angithi niyenza manje sobe sinandaba ya nenza okuhle phambi kaJehova
Unkosi izinibusise ngiyabonga baba. Ubaba umvangeli uzosivalela. Inkosi kusuphakama kwabangcwele. Ngizocela inkosazana lapha ekhaya othiwa uSlee. Ingoma 195. Hamba umnikeze baba lapho.
Asithandaze sonke. Uphuma sokushawa 12 khona kumphathi wohlelo ayi uyalithanda uhlelo lakho kabesaluyeka sisiyabathi hawukhawula phela athi hayi sokusele kancane phela 20 minutes athi hayi 30 minutes futhi namanje usazosenza hawu Nkosi yami mayingcwele sihlangene lapha ke ngendaba enkulu nomsebenzi omkhulu onyazi ayeke sisho ukuthi umuntu oba bonke abantu bamenywa uNkulunkulu ukuthi abenze izinto amen njengamanje ke sizongena kulowo msebenzi kodwa khona into engeke ngiyithande lapha ekhaya ekseni abantu bakhetha inkosi babe u7 mangingaphosisi baba 6 abesilisa 1 manje bangithembisile bathi bazokhetha inkosi abangaphezulu ka10 nayo bahlali nje bathula athe bemozwa umshumayeli lapha esho ukuthi ngizocela abantu abazokhetha inkosi ningisize nje ningisheshisele ngoba manje vele sijahile bazokhetha inkosi masinyana bese sikhipha imbenge sihambisa lapha ya uzokulethela umbhobho ngaphandle ukuthi usukume uzuzela ngoba yimina enginamadollar lona ngiyakwazi ukusheshisa amambondo mayebona unyazi namazu umaya kolunyazi amazu umaya kolunyazi namazu umaya kolunyazi ayo indaba enkulu abantu bakhetha unyazi awushuko sana ekhetha inkosi unyazi phezulu awunisho kancane bakithi
Sanibonani, ufanisile senzeni okwamubadi bendizana. Ngicela iqhele ikhona lemphakameni ngalezi. Awukaniphinda. Awungizibiki mina. Wangizidako. Ayikuphinda lokho. 2-0. Ndebukanga. Cha. Sizongena emsebenzini kaNkulunkulu masinyane bafowethu. Ngicela mhlawumbe afake imbenge lapha kumakhosazana bese siyanikela masinyane bayibike labo abantu abaphume bekhulume nomnikelo wabo endlini beyowunikeza unyazi lwezulu ukuthi siyabonga Nkosi silale kahle. Wasiphilisa. Savuka siphila. Amen. Kuzothi usahambe simbenge baba. Ngizocela ukuthi sofika ubaba usihlalo sebhodi. Share. Sihlalo. Ngicela umethuleke baba. Baba uDlohle ngicela umethule. Phakama kwami akuthandeka kwabangcwele. Bantwana bakaNkulunkulu ngobesho ubaba umshumayeli walapha ekhaya sesibe nenhlanhla amaNazaretha ilanga seliyoshona nomsebenzi kaNkulunkulu umile phambi kwethu sabona ubaba usihlalo webhodwe njengoba sazi ukuthi silapha esilungwini sinosihlalo wekomiti nasesilungwini lebelithule kuseni zocela ubaba uNgcobo usihlalo wethu aphakame ibandla limbone. Uyena-ke ubaba usihlalo wethu omusha ophuma ebhokisini ayibonga Nkosi. Akahambi yedwa uhamba nobaba unobhala jikelele. Njengoba behamba nje usihlalo uhamba nobhala jikelele ubaba ukhuzwayo oqhamuka emzini wasemthandeni ngizocela ubaba unobhala phakame ibandla limbone. Ingane foundation sengiyilungisile indawo. Siyabonga ke bantwana beNkosi simemukele nomshumayeli ofikayo ohamba nekomiti. Siyabonga Inkosi kusene kuzwini. Abantu ke bangasheshisa banikele abafowethu abephethe umnikelo. Baba umvangele ngicabanga ukuthi baba asithandazele imnikelo labasebenikelile. Inkosi ayibusise phakama ngoba ngcwele yosibusisile.